Sanibonani nginibingelele igama lami nguAnathi ngwakaSibiya kanti abangazi kangcono bangibiza ngoDanasol Small Dangerous Danasol Slender by nature not by disease. Nginibingelela ngaphansi kwe-channel Ingwe TV Production. Lolo kuyi-channel eletha izinto izitori eziningi, izitori ezidabukisayo ehlekisayo kanjalo futhi nesenza sijabule kuhlala imndeni ijabule ibe ndawonye. Namhlanje kuyiNgwe TV Production inilethele istory sasiswethu uLeah osibhalelile ngodaba lakhe afuna ukusichazela kabanzi ngalo kodwa ngenhlanhla yethu enkulu esinayo ukhona ke naye lapha phambi kwethu uzokwazi ukuthi asichazele. Siswami njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Uthi uma usibhalela kuyiNgwe Production wathi ufuna ukukhuluma nathi ngabe kwenzakalani sithando sami? Into eyenzakalayo ukuthi bengidinga usizo lweni ukuthi ningiphelezele ukuze ngizokwazi ukuyokhuluma nosisi wami engahamba ngixabene naye ekhaya 2 years back. Ngizama ukumtshela ukuthi ngizizwa kanjani ngobumina, ngifuna ngumuntu othanda ukuphila hlobo lempilo. Saxabana ngagcina sengilidobile ekhaya. So sisama kungichazele nje ngubani amagama ukwenzakalani ngawe ubani sikwazi ngemvelo yakho yakho sithando sami. Yo, okay, igama lami ngumduduzi Ngubane. Yeah. But I've abandoned that name. Igama lami manje elisha senguLeah. Yeah. So njengoba usibhalelile kwi-page lethu Ingwe TV Production, ufuna sikusize ngani? Sikuphelezele ekhaya uyokwenzani ekhaya sithando sami? Inhloso yami yokubhala ukuthi ngifuna ukubuyiselana nosisi wami. Yeah. Kunesisho esithi blood is thicker than water. Yes. So angikwazi ukuthi njengoba ngikade ngahamba ekhaya kade ngihleli ngaphandle kubuye kube nawo lo muzi ukuthi ngangcono sekuthiwa ngihle nefamily yami ngadla uKhisimusi namanye abantu. Especially lo last year uyona wangizwisa kabuhlungu ngasho ukuthi ngangcono sekuthiwa benginosisi wami ngoba usisi wami wenzani njengamanje. So and indlela engahamba ngixabene ngayo naye angiyithandi. So that's why ngifuna ukuthi ningi accompany sambe ngiyacela uxolo kuyena sibuyiselane angamkele futhi endle ngiyona. So sithando sami kwenzeka lento ungixole nje ngambizo emningi ukuthi ngifuna ukuba nolwazi, understand? So kwenzeka yonke lento abazali baphi kwenzakalani uhambe ekhaya uxabana nosisi wakho baphi abazali? Abazali bethu bahamba bayokwakha emakhaya. Yeah. So bashiya ke la esiya khona ekuyisekhaya lethu. Yes. So bashiya soba uthungo bathina besafuna ukubheka imisebenzi sifunde senze zonke lezi. Okay. So okay, masihamba ke manje expect ukuthi yini expectile kusisi wakho ukuthi uzoreact kanjani kungase kwenzakaleni? My God. I'm only hoping for the best, hey, because I know ukuthi the insults engawathrowa at her the time I was living, they were so bad. So I'm expecting ukuthi maybe mhlawumbe sewehlisile umoya singakhuluma yonke lento lena sidlule angamkele nje sibe right. Okay. Mbukeli weNgwe TV Production, njengamanje ke sithatha amabombo siwabhekise kuyena ke usisi kaSisi uLeah bona. Siyokhuluma naye ke manje sizozama ukubuyisa ukuthi babuyelane kuba usisi nosisi ke manje. Angiqoba ekhaya? Yebo. Ninjani? Siyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukuza ngamthola usisi kuthiwa uBhili. Yeah. Yebo ngamthola. Yebo. Sicela manje ungiphi ihlalo mno ngidinga ukukhuluma nawe sithando sami. Ngabe sengenze inkosi yami. Ya mina igama lami nguAnathi Danasol Slender by nature. Ngiqhamuka lapha kuyiNgwe TV Production. Yebo. Ya ngidinga nje ukukhuluma nawe ngazi noma singathola indawo sihlala phansi. Sithi nje ukuthi kancane. Ayikho inkinga. Okay. Anilethe ihlalo wetheli. Nganazi ngala. Okay. Sithando sami uyaphila? Ngiyaphila mama njani? Ngiyaphila nje kodwa sengiyichazile ukuthi mina igama lami nguAnathi ngwakaSibiya. Kanti abangazi kangcono bangibiza ngoDanasol Slender by nature not by disease. Hayibo. Yes. Yebo. Ngike ngabhalelwa umuntu lana thizeni kwi-page lethu Ingwe TV Production. Yebo. Yeah, kunodaba afisa ukukhuluma nawe. Kunesimo nje sagcina singesihle phakathi kwenu. So ufuna nje ukukhuluma nibuyisane njengengane zandawonye.
lo muntu igama lakhe ungitshela ukuthi uLiya Mduduzi ngubani ethemba ukuthi uyamazi ya ngiyacela bandla sidinga ukuthi yena akhulume nawe kube nibuyisane njengomndeni ngoba ngathi nagcina kunokuphikisana ngokamagama ngenxa yezimo thizeni mungazi noma ngakwazi ukuthi unginike imvumo ukuthi ngimlethe kuwena nikhulume nje naye hayi awumnike yona imvumo uda uthi uqhamuka mayekutshena yo uyasho nje ukuthi iminyaka kade ngesikhathi sehleli bekungakuhle kahle isimo ube uphile nade ucuphe khona kodwa ke okuningi uzokuzwa ngaye sithando sami ngiyacela nje ukuthi wehlise umoya ungaphakamisa isimo yomdedela akhulume naye okay ayomveza kunankinga sambe sekena na ufike uyithobe ngayo yonke indlela ukhulume nje naye cela ke sihambe singaphakathi siswami-ke uyamdade ngikhuluma ngaye lona odinga ukukhuluma nawe ngiyacela nje ukuthi wehlise umoya uzoyikhulumela yena-ke sanibona kunjani uphuma ngesikhathi ngiyaphi kanjani phila yebo ngingabhalela lana kulolu hlelo boy usuka nje boy unje awazwangithusa weboy Manza wethu. Ngiyasehlisa umoya abantu. Hayi angazi. Asehliseni umoya imoya yethu. Sanibona. Hayibo. Phansi. Hayi siyalinga yebo. Lapho unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Angathi angiboni kahle. yini gift mina Hayibo. Wemdubani? la Hayi weyibo. asangibiza uMdunguliya igama Ngeke ungichazele Ngahleni siyalinga siyalinga. Ehlisana umoya. Wena ungahamba iminyaka emingaka uhambe iminyaka emingaka ubuye usuzositshela ukuthi sikubize ngoliya. Hawu nangifo ngubani bo? Ngazi impepho zoshisoba. Hayibo. Wemadoda. Lalela inkomo zika lalela. Wemdu ongichazele kahle. Phela mina nawe sasifunda ikasi. Ngabe ngizothini ngimani baba? Siyisheni mina Ngabe nawe. ngizothini? Mina nawe sasiyisheni mina nawe. Sithi ingane kanti wenza njani enganeni? Ongakakhiwa ongayimlazi. Hayi bona imhlola bo. Yazi siyalinga. Wena sikubiza uliya manje. Akazi ukuthi ngizothini. sikhulume Ima wo. Ehlisa umoya. Awungahlawuhlisi. Kodwa manje nehlisa umoya. Yebo siyakuzwa. Sizolungisa la. Yebo. Angizile ukuzolwa nabantu akazile ukuzolwa njobe la uzozithoba ngicela ukuthi wehlise umoya. Wena nizolwa nathi. Asilwe. Okay fine. Siyabuyisana. Awume wedadewethu. Okay siyabuyisana ngithi. Yes. Kodwa sicela sichazele kahle ukuthi sekaze hambe. Munikeni ithuba ningamhlafuni. Oh ngisambuza. Cela nophi ithuba. Sicela usichazele kahle ukuthi usungaze uhambe iminyaka emingaka. Awuchaze nduduzo. Sikwazi Angazi kahle. umdubane nje wena. Sizwe ngawe nje. Usuyabona kanjani? Usuyile into eyona. Ufuna ukwenza ne-screenshot ngenzela uma. Singazi. Ngoba nje ngithukile angazi. Cela nimdedela chaza. Hawu okusichazele sibuzo. yayibona into engilethelana Yebo. sis ngizobuyisana nawe la njengodadewethu ngizoyithoba kuwena ngixolise ngakho konke indlela esaxabana ngayo kuleminyaka emibili esedlule yazi bekufika okhisimusi ngingekho eduze komndeni wami ngikukhumbula so nje kuye kwafika lo muzi ukuthi ngiyadinga ukuba nomndeni wami especially last year ngaba right esikhathi eside Uxosho ba ekhaya. Akekho umuntu amqoshe lo muntu. Uxosho ba. angithi ngangifuna ukuthi ungamkele Akekho. Wena uzangixosha wayihambele. Uyakwazi ukuthula Wayihambele wena uzangiqoshela ekhaya. Njani uqoshwa ngomuntu? Wayihambele. Hayibo siyalinga yini. Usichazele okay fine ngiyakuzwa. Ngoba usufika usuka njena ke usuka njena ngazi noma ngizothini. Udadewethu noma umfowethu angisazi congichazela ukuthi kwenzakalani udadewethu noma umfowethu ongichazele nje kabanzi ngoba nami singadidela into nje mina engiyicelayo bengizocela ukuthi sibuyiselane dadewethu iyo into engiyifisayo ukuthi sibuyiselane ungamkele futhi njengoba nginje ngigazi linye nawe Sure. akekho omunye umuntu wakini ngaphandle Wazi kahle ukuthi sizalwa sobabili umfana. Ubaba unomfana nentombazana uthi kwenzakaleni manje? wesisi athi ngichazayo mina ngeke kubizele mina lamagama enu la wasele kojozi kanye maye phela amazinyo endoda mina ubiza umdu wemdu
ngiyakuzwa impela ngoba kusisi wakho lona nizalwane babini yazi mina ukuthi mina ngumalume wenu yabo yasiwenza njani siyakwamukela la ekhaya ngenhliziyo emhlophe kodwa wazi ukuthi angivumi nje yabo nje wengubig Zulu ngabe ngithi inkabi dili kugahlamba manje ngele ngidinwe ngayo ngeke angivumi never wesisi awukho umgodo kulahla umuntu awukho umgqomo kulahla umuntu hey udadewenu ngoba sekuzoba udadewenu ubhuti wakho kodwa ozalwa naye wamshiyela ibele kodwa ukuthini asisamukele isimo sakhe ngoba phela abaningi ngeke sikwazi ukuthi thina simxoshe la ekhaya uyophelelaphi bayefuna ukwenzela isiko zenze la engifuna lenze la ekhaya azizama ukuthi siwathole leyo mandla lawo kuba efika impephishiso ubani abo bese buye eyibuyisa naye ezoxolisa ungobuya yisona nawe udinga ini udinga usizo yabo ngoba izinto ziyamlimaza yabo izinto zosiko manje zamlimaza ngoba mina nani sisebenzisa isibongo esisodwa mina ngawazi ukuthi msize kubo mina umshisela impepho yena ngeke sawazi ukuthi sipephe kanje yena kumele simenze into ezulu emsama kasayi kodwa ngeke simgxeke ngalento ayiyona akaqhubeke nayo lento ayiyona kodwa manje ehloniphe nathi ehloniphe nedlozi kodwa ngoba usekwazile ukuthi sizothina idlozi ngaye hayi phela idlozi phela obaba omkhulu mhlawumbe kukhona omunye singamazi nathi ukhokho wethu noma ukhokho kakhokho ngoba lento vele iqhamuke emndenini hayi vele suyiqhamukele kungenzeka kanjalo hayi ungasho uliphinde ingenzeka kanjalo kodwa yasenze njani ngafe likaMthaniya ngoba yena uyabuya uzoyithoba asisenze njani asehlisa umoya simngamukele la ekhaya ngenhliziyo emhlophe and into ayimele niyazi ukuthi ngiyajabula mangibone ngathi ingqondo zenu ziyabuya niyazamamukela bengicela nje ukuthi lento niyazi ukuthi into esesiphila nayo esikhatsini samanje ikhona nijwayele nje unyaka omusha into ephilayo ikhona nawe isangenzeka einganeni zakho angisho ukuthi ngiyakufisela ukuthi kube into kanjalo angivumi angeke kodwa ngiyacela ukuthi dadewethu ehlisa umoya umndeni ubuyelane neberayt dadewethu ukwenzani i-understand lento ubaba uzothini lalela boy uyenza kanjani into uyenza kanjani uboy nivuma into enjena zama ukubuyisana masenhlangene nizokwazi ukuthi nikhulume ngenhliziyo emhlophe thina mase sikamukele ngenhliziyo emhlophe ayikho futhi into engizoyenza fine ngiyakuzwa uyakhuluma vele singambambeli inhliziyo ngoba azikho indlela zakhe ezoba right ngobani simbambeli hayi bhuti yamkhulumela ngiyakuzwa kulungile singamkhulumela nama ngithande ayilungile ayilungile abangubani ngathini phela hayi kulungile naba sebevumile bese ombu kumele sigile naba sebevumile lalela kuyogiya mina kuphela lo ayobe ehleli lapha nabantu besifazane kodwa ukuthini mina ngiyosiza impela inkosi kodwa abonayo mhla kulethwa amalobolo bese ukuthi uyashada yena so wathi sonke angeke singawathatha umina nawe phela angeke singawathatha mina nawe yena uhamba naye bawethu vele ngeke singawathatha kodwa ke sesimlahla singamlahla ngiyoba ngiyezwa angazi ngene njani kodwa ke kuthiwa lapha egoli ziyabuya kulungile ngiyezwa lapha egoli ziyabuya khona imali ekhona yona impilo siyichuzele yona it's fine dadewethu ngizothini egoli ziyabuya khona yabo khona le mali uzomdala futhi unanembodla yakhe futhi wena wazi kangaka ngalezi ndaba zokuthi uzolotsholwa ukuthathaphi lokho waphila nginawe la dadewethu le ndaba bengikufihlele yona ngiyayazi niyaxhumana sino TikTok Instagram yes bavela mina kwazi ungitshela sikhuluma ngathi siwasidukele bengeke kutshene phela yazi ngobani ngiyakwazi noma uphezulu bengifuna yenzeke lento la ngiyazondwa la asiyazondwa imina onenkinga awona nkinga buzo bani noma uphezulu uhlula ukuxhumana nami cha eceleni cha ufuna uxolo kodwa kumina angithi phela thina sikule generation yamanje uyashada unjalo futhi awu bazofela amalobo uzoyithola nje imali amalobolo lento bengibivela la ku TikTok Instagram umuntu otholala lapha wena unani phatha upopop ngeze uyibone lo nto wena futhi lo ngimfihlele udadewethu ukuthi ngiyamazi unomoya ophezulu bengeze vume nanothi kwenze yonke amakhamera bezolahla le ngakho ngimfihlelile ngenze ukuthi lento ngiyikhulume sesisonke bengicela nje sithando sami ungabusathi hayi mina onebhathi kulungile sekukanje hayi mina onebhathi kulungile sekanje into engithandayo ngibona ngathi niyahlangana niyabuyisana ya impela nkosi bonke mawukuthi niyamamukela ngendlela ekuyona into ekumele nilole manje ukuthi niyamthatha niyikhuluma lento niyayilungisa nabazali nimisa kubazali niyokhuluma ngendlela okuyiyona niyabambisana njengengane zandawo awu ngihlule singalwanga thola inqubekela phambili ngihlule singalwanga
kodwa Kodwa-ke akukho engingakusho. Umdala nawe uthatha iy'nqumo zakho. Jabulela khona nje ukuthi ubuye uphile. sijabulela ukuthi ubuye phile ngempela zazi sibuye sithiwa sesola nje ihlahla lezi sihamba namahlahla siswa la ekhezela Kodwa siyawogoli ngazi-ke baba namahlahla noma ukuthi ngizothini. Kuzomele nawe uzame ngendlela yakho ukubangena angazi indlelani. Yebo nje uma sesengibuyiselene nje nawe kusho lukhulu and then abazali sizozama siba uthu ngoba nginayo lelo hayi nami ngikhona ngawafaka nje amanje ngihlezi ungiseka kuyona yonke into Ngoba wazi yonke into akakwazi ukusala. Afika abachazela ukuthi wayazi nje ngayo yonke impilo yakho. awu Ngoba sebangaka thina singakwazi. sebangaka phela lethi uqala umuntu emngaka omunye uzalwa naye yabona nje ezinye izinto phela kumele sithina sikhulume kunini badala Nanidla ingane nonke lana. Nanidla ingane nisuka la. phela ngoba sizidla izingane futhi wengayi ka Q Oh. we friend zone bese tshena ingane uthi hayi futhi Ungabatsheni. Sekwenze kanje. Okay. wagcina sebekhiphela ukuthi hayi mina kahle kahle ngimi kanje mina ngithanga ngimjaje ngoba khona no Bawungifihlelelani. lalela phela Samantombazane sobabili. lalela wentombazane nje ukutshela izinto kanje kumele kuze kube umnikazi yena ofikayo efike ezisho Achaze. hayi mina Manje mina nami nje bese ngimdefende lapho nalapho nami ngimbuyise lapho nalapho ngoba phela ngiyozwazi umlahla uyakudinga ngoba ebuyile nje ngoba ekudinga Kodwa ngenkosane kababa. akusekho We Jehova. Ya ngiyazwa ke ukuthi ke khona sobuyile. Ayikho into engizoyenza vele usuthathile isinqumo sakho. Kodwa ke nje ngizokucela ke njengoba ngenawe ukuthi usubuyile. Uyazi angihambi ubusuku. Kuzomela wenze izinto engizenzayo nami la ngoba ungishiyile ngaphatha kwayikwami la ngithi. Ayithi kusekhaya kodwa ngithi ungishiyile. Awukhanjwa la ebusuku. Indaba zabafana ngababona abafana nginankinga nabo. Kodwa ngicela uyiphathe kahle. La ekusemevili. Kuyagwazwana, kuyalinyala ebusuku. Kuneyinkunzi. So nje ngicela ushintshe indlela oyiphethe ngayo mhlawumbe mawuthi bophuma egoli benisakazeka. Ngiyacela nje ukuthi la uzama indlela ozoyiphatha ngayo. Ngiyacela nje. Qamba amanga So zama ukukhuluma noma nobaba. Kodwa nakhona kuzothatha isikhathi okwazi ngebaze bavume kalula. ngifuna uqamba amanga ushintsho kona selukhona ngoba nami sengikhulile and nje bakade ngiyimele wonke lo 2 years akuzange kube lula Ayobuqinisile lapho. ukuthi ngakhula nami nasemqondweni okuningi nje sisazoxoxa nje ngiyajabula nginawe ukuthi uyangamkela yonke nje leyo Ngeke singaxoxa mntasekhaya. Wakwethu kunjulwe ibika ngiyona. Oh kodwa Jesu Washo ukuthi usisi. diva